hayibo ikhamera ikijike bazalwane naku pha Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Namhlanje sizothi ukukhuluma kancane. Bese siyahamba ngethembisa. Amen. Bangaka abajabulile kube enkonzweni abathi we are happy kuba la. Hallelujah. Sibamba amabhayibheli ethu bazalwane. So vule incwadi kaMatthew sifunda chapter 28 and then omunye uzokubamba incwadi ka2 Kings chapter 6 verse 1 until 7. Sifunde Matthew chapter 28 ngifuna sifunde from verse 18 until 20. Ngiyafisa ngathi ngoba le mic hayi no right noma ngaba ne mic ukuze sikwazi ukuzwana sonke. Matthew 28 from verse 18. Yeah. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. 19. Okay. Ngicela singayigijimisi nabazalwane. Ukuze sikwazi ukuyizwa. So funda bese ngiyakhomba u1 ukuthi bekuthiwani. Praise the Lord. Funda ke ayindlela yokubamba abazalwane bezizwe. Ngoba ngaphandle kwalokho ngeke abanizwa nhlobo. Verse 18. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. 20. Teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Amen. Heavenly Father, we give honor and praise to you. Father, we thank you for your word. Father, may you open our hearts and our minds to receiving your word. Father God, Lord, may you give us supernatural understanding of this word in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Before spending incwadi kaKings, ngicela ukukhuluma kafushane. Namhlanje ufuna ukukhuluma nje ngento ezintathu. Ukulandela, yokuqala, ukwenziwa, yokustrue, and then yokugcina ukusebenzela. So, izinto engifuna ukukhuluma ngazo namhlanje. Hallelujah. So kokuqala ukwenzani ukulandela. Number 2 ukwenziwa. Number 3 ukusebenzela. So last funde khona lithi iBhayibheli uJesu buya athi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Makaqeda uthi ngalokho ke hambani niyenze. Labantu akhuluma nabo abantu abamlandela bahamba naye isikhathi. Kodwa akabareleasanga until azathola amandla yena. Amen. Ningivumele ngikhulume before siyakude. Colin, thank you for 90% battery charge. Akavumanga benza abanye. Angaqalanga yena athola amandla. Okusho ukuthi njengoba bamlandela uJesu ngoba laba okwabalandeli bakaJesu. So Jesu walinda ukuthi kumele aqala athola amandla.
okusho ukuthi aba bantu bazokwazi ukwenza abantu uma sekukhona amandla kuye. So now uthi hambani nenze, okusho ukuthi umuntu owenzayo umuntu owenziwe. There is no way ukuthi ungayenza ungenziwanga. And number 2, awukwazi ukuthi uwenziwe ungalandelanga. The first thing ekumele uyenze ukuze ukwazi ukwenziwe kumele uqale ulandele. So labafundi nabesikhuluma ngabo bayalandela, bayenza yonke imisebenzi uJesu ayifunayo. Phezu kwalokho aba bafundi khumbule abafani bonke, ophakathi kwabo kunoJudas, kunoThomas, omunye nomunye unesifo sakhe. oThomas abantu abangakholwa lula. oThomas abantu abafundi mabahlangene lithi iBhayibheli uJesu makaqeda ukuvuka makabuya wathola uThomas engekho phakathi kwenhlangano, okusho ukuthi abafundi bebane right ukuthi asimlandelele umuntu ongakholwa. Bebane right ukuthi lo inkinga yakhe uJesu bekamupha inkinga ukuthi akakholwa, so asinangxaki noma singamfunanga uJesu uzobuya sithole siphelele. Kwasho ukuthi uJesu makabuya ufuna kwayena lo ongakholwa. Lithi iBhayibheli makabuya wathi kubo angikwazi ukuthi ngoba phela njengoba buya kanje bekumele ngabe bapho. Lithi iBhayibheli kwi-meeting yokuthi uJesu wabaphefumulela, okusho ukuthi wabapha umoya, but kule meeting yokuqala kabaphanga umoya until balanda uThomas, okusho ukuthi kwalo enibona ngathi akafuneki kuye uyafuneka. And now bazalwane baningi abantu esibabona ngathi abafanelekanga, kanti uyazi ukuthi uNkulunkulu angikwazi ukuqhubeka nale team kunalo muntu oshodayo. Kunezinto esizodelay ukuthi sikwazi ukuzireceive until sikwazi uku-accepta leyihluleki, ngoba leyihluleki ziyafuneka into the kingdom. Ekwenziweni siyenziwa size siyofa. And kubuhlungu-ke nayi bazalwane, njengoba silandela olidayo angasitshelanga nokuthi iwaphi. Kumnandi ukulandela uwazi ukuthi uyaphi sometimes, but kunzima ukulandela ungazi. Ithi sikhulume ngabalandeli kafushane before sivala. Sengizovala ungawana, sengizovala seqedile kanjalo. Umlandeli yabona ungakwazi ukuthi uthole abantu babuya behla ukuthi sikhulume ngabantu ababalekayo mhlawumbe ubabone babaleka ingqondo bayitshela ukuthi babaleka ingozi uyalandela. Do you know ukuthi ulandela ngoba ubone abantu ababalekayo. Bazofika phambili bakubuza ukuthi babuza ukuthi babalekelayo, bakubuza ukuthi ulandelelani wena. Awukwazi, angeke uzukwazi ukuphendula. Uzothi ngibone babaleka. Ekulandeleni kula sikwazi ukubona khona i-origin yomuntu. Ukuthembeka komuntu kusekulandeleni. Uthi Eliya ku-Elisha bazobona nginyuka, okusho ukuthi mawuzomlandela ngize nginyuka kula uzokwazi ukuthola khona amandla. Awakwazi ukuyehlela usamlandela azokwehlela masongithole egqileni. Kunabantu abalandelayo abathembeke for isikhashana, abathembeke. Ngifuna ukubuyela namhlanje ngizokuthi yalo le mic sizolandela namhlanje, sizolandela ngoba sifuna ukulandela as a church. Hallelujah. Hallelujah. So emandleni okulandela mngani wami, sorry ngiyaxolisa besiyayitona. Emandleni okulandela uma ngabe ulandela akubalekanga most of the time ukwazi umlandelayo ukuthi uyaphi, but ukubalekile ukwazi ukuthi ubani umlandelayo. The reason ubuza ukuthi uyaphi ngoba umthembi, kodwa once wazi ukuthi ubani uzokwazi ukulandela ukhululekile. So immediately mawumlandela ukuthi ingoba uyamazi. The reason abantu babanzile ekulandeleni yingoba abamthemba abamlandelayo. Yabona lethole leke laboshwa, ithole leleke laboshwa athi uJesu bakathuma abafundi athi abane likhulule. Lithi iBhayibheli mabafika okay wabapha igunya number 1.
wathi bafika ukuthi inkosi iyadinga. Mabafika lithi iBhayibheli bafika balikhulula babuza vela baphendula abafundi bathi inkosi iyadinga. Bamba number 1 bahambe nezwi lenkosi. Number 2 baqhaqa lethole ukuthi lezeshana lilandele bona ngoba yibo abaziyo ukuthi kuyaphi. Lethole asanankinga nokubuza ukuthi iwaphi. Liyabathemba ngoba bakhululwe yibo. Ngathi ngabathola abazalwana bake bakhululwa manje. You know, singahlangana mhlawumbe sihlangana ngomfundi sike simkhulume kahle. But into ekumele siyinake sometimes ukuthi wasitholaphi. You know, yabona njengoba sihlangane la, kumnandi ucreate ubungane. But ungakhohlwa ukuthi wena njengoba ulandela watholwathi. And the reason uno Mary Magdalene, lo mama ngimthanda kakhulu, ngimfunde kakhulu futhi. Walandela ngoba wakhululwa kula madimoni ayi7. Walandela watholakala sesiphambanweni. Watholakala kujika ababiziwe nangabizwanga walandela ngoba ukulandela bazoba kusho ukuthi ubiziwe. Baningi yabona laba i12 disciples yabizwa. Kodwa kunalabo abalandelwa ngoba bakhululiwe. And njengoba lo mama lo bekalandela walandela bajika ababiziwe walandela. Walandela ngoba yamazi lo imlandelayo. Mawumaza kukho lula ukujika endleleni. Bababuza lo mama lokhulwa ngaye Mary Magdalene ulandele angalandeli ngoba thina ngithi church yethu siyishumayela ukuthi receive, you need to get your car. Bese ulandela ngoba uyazi ukuthi kuneyithembisi. Kunomehluko between abantu abalandela ngoba bafuna ukureceive. Lo mama wayengalandeli ngoba ufuna ukureceive, wayelandela ngoba ukhululiwe. Yabona umehluko ukuze nkozweni ukuthi ngisafuna umntwana. Ngisafuna ukuphumelela, ngisafuna umsebenzi. Dani umuntu ozenkonzweni athi amandla ngawabona, uNkulunkulu insindiso engayibona. Angibongela ukuthi ungenzeleni, ngibonga ngoba ngenzele khona. Angidumisi, anginikeli ngoba sengifuna ukureceive. Zincane iy'bongo zami, ngiyabonga. Uthi wena sasikhuleka nawe namanje usenje uthi hayi bengakhululeki ukuthi mina ngizothola izinto. Mina ngingene la ngoba ngaladwa kude ngaladwa susekude. Mfuni yabatshela laba abakina beyinyanga bathi thina sihamba ngama4x4 usasilutho lo. Indaba ngama4x4 asilutho. Mina ngakhululwa mina ngoba ngabenganamali ngoni umuntu ngihamba ngikhululekile anginamali kodwa baningi abantu abaneyimali kodwa baboshiwe bathi thina singabakhululiwe. Ayithemba ngegolide nesiliva lento esihamba nayo sakhululwa basa and that's why siba stubborn kangaka ngoba siyazi ukuthi sisagrade. uMary Magdalene walandela wajika abakhethiwe. Wajika ababiziwe straight bajika. oPeter bathe angimazi. Yena watholakala sesiphambaneni wathembeka wathembeka. Walida isitubhu sakhe siyethuneni wasilinda wathi ngifuna ukusinakekela lesitubhu. Wayethuneni wayosinakekela sisile. Kwenze njani Mary? Yingoba ngakhululwa. Ngiyayazi le ndoda. Asithi umlandeli awukwazi ukwenziwa ungalandelanga. Awukwazi ukwenziwa njani ungalandelanga. Uyabona ukuba ifollower kulula. Phela bake bamlandela uJesu aqeda ukwenza izinto. Aqeda ukwenza izinto kwadla 5,000 yabantu bayithi abantu isha amadoda yithi. And laba abanyazange bakhawuntisha abomama kodwa mase baqeda ukudla lithi iBhayibheli lithi bamlande walandela isiqubu. uJesu wajika wathi hey
Yazi ukuthi angingilandeli ngoba nifuna mina. Phela namanje amabandla agcwele mara bangalandeli isisaka yilezinkwa lezi. Yilezinkwa like kahle kahle masingekho lezinkwa asimlandeli. You know there is a difference between isandla sakhe nenhliziyo yakhe. I wish one day ngathi ngathola isikhathi soshumayela ngaloko. Isandla sakhe siyaprovide, isandla sakhe siyaprotect, isandla sakhe siyadeliver, isandla sakhe lesi. But inhliziyo yakhe idila necharacter. That's why there are many followers. Ngenxa yezinto abayifuna esandleni. Babhizi balandele bangashintshi because of ekshintshweni kula wenziwa khona. Abenziwanga kodwa bona balandeli bezinkwa. Yilabo abathatha uJesu bamphanyeke bahabelane ngengubo zakhe. They don't care about him but banendaba nento zakhe. Kahle kahle ubani wena mawungatholanga into zakhe. Uyafana nale ndodana yolahleka. Indodana yolahleka yanga engafuni presence. Yafuna into zokazika baba ifa. Hallelujah. Okay. Ekulandeleni ekulandeleni. Olandelayo akusibo bonke abafika egcineni. La masilandele inambi yasefeka. Yeah. Kula ukwazi ukuthola khona bona ekulandeleni. Masilandela. Ithi mlando Israel makalandela Moses. Kumnandi makamlandela kuvule kulwandle. Maqedwe ukuvula ulwandle Exodus chapter 15. Masebabulele bajabule. Exodus khona la iduze 16 sebayakhala. Sibabili. Bebamdumisa izolo bathi siyabonga ukuthi sidlulile ku Red Sea. Awungwena akakho ofana nawo. Kune difference ukudumisa uNkulunkulu ngendaba ye-income yezolo esalayo. Kune difference ukwamdumisa unemali. Bawunemali kuyahlukana noma unganamali. Kuyahluka ukumdumisa kunento izwayo. Umasibheke uzinake uzozibona nawo. Ukuzinake mawuqeda ukuthola something uze Sunday. Uyashintsha ne-atmosphere yakhe yashintsha. Nokuthandaza nokuqula kwakho kuyahluka. Ngendaba yesalary endisivile. Awuke nje kufika imampara week. Uzobona nje kuba nzima. Babazi bathi sukuma sidatha senkonzweni awusukumi. Ayikho nje into ekukhuthazayo kwemimala yikho. Kodwa le level esikhuluma ngayo yile yokuthi inkosi kukhona noma kungeke. Kuyafika isikhathi umuntu uJesu kuyafika isikhathi labo odumisa khona ngomoya nangeqiniso. Akusayidunyisela kule ntaba le ngoba le ntaba eyamaSamaritane. Kunentaba ehlanganelwa kuyo nje ekuthiwa ukuthi eyamaSamaritane intaba kaJakobe. Kodwa phinde kube neJerusalema yamaJewish. Sithini ke ngalabo abangasiya amaJewish? I wish what abantu bazongizwa. Athi uNkulunkulu asayidunyiselwa endaweni kodwa kuyadunyiselwa noma yikuphi. Ngomoya nangeqiniso. Umoya lithi Bible kwincwadi kaRomans chapter 8 verse 16. Umoya kaNkulunkulu kanye nomoya okithina kuyafakazelana. That means akusana connection ngaphandle kukamoya. Abantu ekumele badumise abantu abarivayiviwe emoyeni, abantu abaphilayo emoyeni, abantu abaconnected emoyeni. Without the spirit there's no connection. Uthi ukuconnecta ngomoya. Siyalandela mithi. Senza njani? Ekulandeleni akunafemeli futhi. Family. Ekulandeleni masilandele. You forget about the family. Jonathan nekusawuthi. But ngenxa yeministry ayibizeleyo eyokuseva Andrew David. Bazongizwa ngililanga nje wangasekho. You know, masekuza kwi-family nakwi-ministry kuyahluka. Yeah, khumbula phela abakini bakhonza abakini. Abakini. La asikhonza bakini la. And ithi ngitshela, I wish ngathi singakhuluma nebandla elizongizwa ngelila. You know, salandela ngithi siyalandela mos. And kunalabo abalandelayo and bayinkinga labalandelayo because of laba abalandelayo
abalandelayo laba abalandelayo mabawa nababazo asilandele abadala amen asilandele sibatholile uzoba inkinga ngoba mawulandela olandelayo oJudas ubatholela oPeter mabajika uzojika ngoba ubatholela. Do you know what the connection eyaka Mary Magdalene no Johani no Mary umawakhe into eyenza ngasuke esiphambanweni ubudlelwane abanabo kakhulu naye. uJohn ulo othandwa uJesu. uMary Magdalene ulo olandela ngenxa yokuthi ukhululiwe. uMary ozele ulandela ngoba umntanakhe. Iyakhawunta ubudlelwane. Ireason yokuthi usheshe ubackslide inkinga ubudlelwane bakho abuqinanga. Once waba nobudlelwane ulandela noma sekubheda. That's why kusho ukuthi sibheke ukuthi kahle kahle ulandela ngenxa yani. Ufuna namhlanje uyecheck uthi maphuma la usibheke ukuthi kahle kahle why ngesontweni. Why ngesontweni kahle kahle. Lento leyo ifunayo mawungayitholanga uzoqhubeka na? Ngiyaqhubeka. Oh my God. This part is for amen. Hallelujah. Amen. Ngeke isikhathi la okay ngithe uyalandela khona ngoba mawulandela kumele ube muva ulandele lo umlandelayo. So kuba nzima ngoba umlandeli always uya la imaster yakhe yakhona. Ngiyezwa bazalwane. Amen. Umlandeli udangerous bazalwane. Ngoba umlandeli noma ngaba ngasafuni kumele alandele. Elisha mawungamlandelela kahle uzobona ukuthi noma ngabe bangasafuni kumele alandele ngoba phela akahambi. And ngiyambonga lo baba ngoba vele wathi no angeke ngumnike ngasimsekhona ngoba angenzele inkinga. Kunabanye abantu nje oJoshua bangena base kuphuma uMoses. Ngeke ngishumayela wandele ntshumayela ukuthi oSawuli kumele baze bafe ukuze uDavid angene. Awungena saphila uSawuli. Amen. Moses lo uzokulinda lo. Joshua uzomlinda uMoses azafe. Amen. Elisha uzomlinda uEliya azahambe. Njalo nje. Awungena umaka manje ungena kanjani? Ungena kanjani? Inzima. Ebuhlungu ngoba manje sonke sifuna ukuphatha, sonke. All of us sifuna ukulinda siyayazi indlela. Jesu wakwalala emkhumbini wathi lapha bangazi lapha. Kama ukuthi ngizovuswa amanzi ngifuna ukuvuswa yibo. Ngoba lithi iBhayibheli ngongena amanzi emkhumbini walala. Angevumi. Basima bathi yo siyaphela azamvuki. Ngifuna baze bashuleka ngaphandle kwakhe. Bazomvusa. Ngifuna bazomvusa laba bona ngokwabo bazomvusa. uNkulunkulu nendlela zakhe zokudila nabo. Uzodila nawe uze right. Uthi vipha shatha ungenzeki lutho. Izinto zikaNkulunkulu zonke ngeorder. We can make it without him. There's no way. There's no way. Uzokwenza uNkulunkulu ukuthi uzumfune. Uthi yabo inyanga izitshele naye ukuthi hamba ufuna ukufundisa. Yeah. Asiyeke. So, ngimtshele ngethole ngoba nginjalo vele. Sengude manje sengiyeke ithole. Ithole malikhululu. Lalandela wane. Malilandela mfuna ningilandele. Lilandela abafundi alilandela uJesu. Okay. Asithi alandela uJesu. Lilandela abafundi. Liya kuJesu. Kumele bangayizwa. Lilandela abafundi. Liya kuJesu. Angeke lifike kuJesu lingahlangananga nabazana noJesu.
njengoba likhululwe ngamandla kaJesu, but amandla lawo aphezu kwabafundi, ngoba if bongasile abafundi belizoba lingakhululwanga. Bayawazi njani uma kungekho abashumayelayo? Akusho ukuthi kuze kube khona abashumayelayo kunoba bathumile, ungabadelela abathunyiwe, ngoba wazobadelela udelela abantu abakhulula impilo yakho. So njengoba manje lethoka lilandela abantu abathunyiwe. Step number 1, siyalandela. Njengoba silandela abathunyiwe. Why silandela abathunyiwe? Yingoba bayazi direction, bayayazi indlela ekumele sihambe ngayo. Na uma sesilandela sithi mase sifike kuye siyalungiswa. Amandla wokwenziwa asekulandeleni. Noma sesifike kuye akagibeli ingalungiswanga ithona. Udinga njengoba uhole ukulungiswa kanje, uyogitshelwa kanjani? Lithi bantu balungisa badlala ukuze uJesu agibele. Masekagibela ungawona ufuna ukungena kule ncwadi yamfasi. Masekagibelile alisalandeli. Uyabona mawuqeda ukwenziwa udinga ukuthi wazi ukuthi uyagitshelwa. Mawugitsheliwe awusalandeli, uhamba nalabo bobalandeli. Alisadirectwa abafundi, kodwa lidirectwa yilo ogibelile. Okusho ukuthi njengoba seliqonde eJerusalema, liqonde eJerusalema seliyamuzwa phezulu, lizwa indlela edirectwa ngayo. Malithi jikela ngalo liyajika. Manje se-accepta inahamba nabafundi. Uzofika nini kuleyo level ungalandelanga bayazi indlela? Ngoba uzugitshelwe ungakhohlwa ngoba nabafundi, uzugitshelwe usuka lapho bafundi ungakhohlwa. Inkinga abaningi sebakhohliwe, baprofeta ngayi-1 bazizwa ngathi bangqono, abanye bashumayela bazizwa bashayela izandla baqaba ukuthi bangqono. Don't forget ukuthi ubuyaphi, indlela owafundiswa ngayo, ungakhohlwa ama-elders wakho. God, noma singafundiseka sibe nemali sibe high, but let us not forget ukuthi sathathwa edustini, safundiswa, sakhonjwa indlela. Asithi amen. Nabona laba abathwasayo ngazi bathwasa njani, kodwa bayathwasiswa okusalayo. Baba umathwasani abaqedi. Baqedi lokhu baba umathwasani bese bayothwasisa abanye. Mase bayiphasile indlela. Baba respecta ngaba abathwase kubo. Wena noma ngabe uthwase kumthwasana, but umthwasana unomthwasana wakhe la. Abheke kuye. And umrespecta kakhulu. Ngibhekela umama lo, lentombazana bani, ugogo Sikhotheni. Abantu abaphuma kuye bamrespecta noma athi uyaphuma. Kunabantu abazongizwa one day. Bamrespecta noma bathi noma sekathi hayi lento lezi azikho. Hayi abantu abasabi lezi zinto ayikho, sebasaba nje yena ngoba bayamazi. Hallelujah. Njengoba silandela iprayer yokuqala nayi ulandela bani? Ulandelayo or ulandela olidayo? Mawulandela olandelayo ayikho guarantee ke lakhe ngajika anytime. Asilandela abalandeli. Hallelujah. Number 2, uyenziwa sithi ukwenziwa. Indodana mayiphumile baba, mayiphumile yaphuma nesimo sokwamkela, okusho ukuthi yaphuma nezinto zasesandleni. Abazalwane abaphuma nezinto zasesandleni angeke baqine phela, abakaze baqina, abakaze. Baba too much gifted labo bantu. And then number 2, uthola ukuthi babheke impumelelo, baphumelele, but kulula ukuthi babheke
silence. Uze babone baye nasemanajele bafuna amandla bafuna ukuthi babone ukuthi khona into eseyiphelayo and manje abakho good relationship yabo noNkulunkulu ayicorrect. So bayabona ukuthi the most iphela lezinto abantu bayabajaji ukuthi khona into errong lapha bese bahambe bayoziqinisa. Okusho ukuthi into yabo yayibheke ekutheni ukuthi ngiboneni ukuthi noNkulunkulu ngalokho kanti asiboni ngalokho ukuthi noNkulunkulu asiboni ngezinto ephela noNkulunkulu sibona ngecharacter. Yini character? I-character ayenziwa yinto nayo wena wokwazi control into onazo ngecharacter. Okusho ukuthi noma ngabe maluyeza ngishintshi ukuthi ngubani kodwa mawungana character imali mayifika uyaziveza ngoba umuntu awumazi bangakanani. Mhlazana banemali ingeke kathi ayiveza yabona uthobe kanjani uthotshwe inhlupheko wena kahle kahle awukho nje awungaba nemali wena awungaba nemali. You know what Jacob, uJobe leyabona uJobe maqala iBhayibheli ayiqala ngezinto zakhe lithi wakuwumuntu omesabayo uNkulunkulu. And lo muntu mawungabheka lithi iBhayibheli izisebenzi zakhe bezingabalwa okusho ukuthi izisebenzi eziningi imali yakhe yayiphezulu kakhulu wayekwazi ukuholela bonke. Wayenemfuyo enkulu but i-character yakhe yiyo yamenza ukuthi usathana amlande emazulwini ukuthi kunenkinga nomuntu othize emhlabeni. Hhayi-ke uthi makavele uthi inkinga khulume ngesakhe athi protection sakhe athi ubona lo inkinga yakhe ukuthi umbiyele okusho kahle kahle ukukhonza ngenxa yesakhe athi uNkulunkulu hayi umuntu wenhliziyo wekhohlwa noma ngasuthi isandla uzosala enhliziyweni wasisusa isandla uNkulunkulu washo ukuthi kudilwa nomuntu owenziwe athi nanoma kukhishwa izinto kusala i-character athi nanoma ngabe angasala lutho athi ngiyazi ayinoma ngithi imali ngiyazi umhleki wami uyaphila akaphili ngoba ngisinakho uphilana noma singanakho uphila silahlekelwa imisebenzi uphila singathola abantwana uphila singashadi uthi uyaphila. Izinto zithola senziwe asenziwanga imali. Hayi bazalwane sishe singanamali sishe sinayo iyeza ithole sishe ihambe ithole sishe asishintshwa izinto. Character yakhe uJonathan uthi mara ungabulala mfo ngoba nayo chance nayo lo muntu lena i-character yakamvumeli ukuthi phela mina ngisiyena umuntu obulala. And anyway ayike ngibulala ogotshwa kaNkulunkulu because lo noma ngibona bafutha wakhe maqotshiwe i-character mawunayo nanoma ngabe une-opportunity yokwenza ukuba ukwenzi. Asithi senziwe okay lento danela ke ungathuma yaphuma nezinto ne yaphuma nani abahleka kanti ufuna ukuqhoba something i-DNA yakhe still beyisathi uphilonga kubaba igazi lakhe lisathi ubaba uye lo mshiki usho baba mbona ngaphandle usesomntwana kapresident kube nezinto usahlonishwa ngaphandle abantu bazokuhlonipha ngenxa yezinto yabo kodwa maziphela bakhohlwa nokuthi umntana kababa. Kwaphela yonke into masephela yonke into washo ukuthi usele yena manje ukuzalwa akusho ukuthi wenzile ukuzelwa. That's why sinabo bonke abantu abathi sonke singabantu bakaNkulunkulu. Right, sonke vele ngempela singabantu bakaNkulunkulu kodwa wabapha amandla ukuthi babizwe. Uyabona ukuthi ukuba umntwana kufuneka amandla awubu umntwana mawusesewumuntu kunzima kabi baningi abantu esinabo abakwazi ukuthola bakuhlaza batshelwa abantu bakaNkulunkulu baphakathi nasemabandleni
enyakazeni abathi yinkunzi malanga nje zabantu usaba nokubathuza ngoba abantu bakaNkulunkulu bathi baba abantwana bayatshelwa bayathuzwa. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi akakakuphima kabanye asha senemali kabanye asha nje elinemali no siyezwa ngani sokuza laba esaziyo vele kudala ukuthi hayi abana nokufanele wawufika late lenkunzi malanga mayifaka ibhajero lapha ize la sizama ukuba ngoba kunemali nabanye mara siyafika ukuthi ihashe engathi imali ingashintshi ukuthi wena uyini. Amen. Umntwana ungasenzi 6 sakho wathi wasatshwa uyinkinga abasatshwayo nento abazitholi kalula singena ulokuya emgodini ngoba siyasaba ukuphuza awuphuzeki ngenxa yalento yini umuntu owenziwayo basabana ithi ibhayibheli umbumbo wazi isitsha akazi ukuthi incwadi ngisazoyivula ngoba lencwadi ye-Kings bengifuna sidlule kuyo fast wenza ubumba yayibona into eyenziwayo yamosheka ezandleni yathi bayimosheka ezandleni lo oyenzayo wangajabuli waphinda wayenza futhi ithi ibhayibheli yabukekile emehlweni akhe ayizithandanga yathi mina ngimuhle yatshelwa umnikazi oyenzayo uye kumele ajabule. Awujahi uthi mina kudala enziwa mina kumele lo kwenzayo kube uyathi sokwenzekile manje awuthele ukuthi mina semperfect hayi awukwenzile uye kumele hayi futhi nalaba bazobona abangakwenzanga abashayela izandla ungajabuliswa yilo jabulelwa yilo okwenzile kube uye ushayela izandla athi hayi izele izele. Zonke indawo ngaba kuye bangibona mina ukuthi hayi inkunzi malanga mara ekhaya ike ukuthi ungabonakala ekhaya ingoba nawe awukakabi nesimo sobuntwana basekhaya. Haleluya. Ithi ngitshela yonke indawo respectwa ngoba bazothi unekhaya zonke umntwana unekhaya uyarespectwa kuma ekhaya wena uyabona ukuthi lapha lo respect ufike kubuhlale kubo ubona ukuthi uzohlala kube mnandi ngeke phinde kube mnandi ngoba wenze njani ekhaya okusho ukuthi ubone isithunzi ngenxa yasekhaya wathi waphuma siyaphela leso sithunzi asithi senziwe ezenziwe hayi asinobe sigijimisa lezo nto wajola manje sikakuja umuntu owenziwe engathi into ezingathi into lekhaya sizomjola asisheshe sibalekela awuthi ngenziwe kuna lencwadi le lapha kuRomans chapter 12 okay singayifundi ithi nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilayo nothandekayo kuNkulunkulu ibe umhlatshelo. Umhlatshelo awukwenzeka uphile ku-altar ne i-altar ifuna umhlatshelo ophilayo wathi wafika ku-altar kenofe. Amen. So uma ufika ku-altar awusabi wuwe you become something else. Why kumele uqale unikele umzimba ongumhlatshelo ukuze kungasaphilwa nakithi usho njalo aseseyimini ophilayo uKristu ophilayo. So kusho ukuthi once waba umhlatshelo ayithi verse nathi ithi kuguqula ingqondo zethu ingqondo ayiguqulwa ungaqalanga wazinikela okusho ukuthi uzosikhonzisa kanzima mawungaqalanga wazinikela wena kulento eyisho ukuthi ukunikela ungazinikelanga uzoba inkinga ngokuwenza into ongasiyiyo. Let me repeat that. uNkulunkulu uluthando akayenzi uthando uNkulunkulu uluthando so makayenza uthando wenza into eyiyo. So once waba umhlatshelo kulula ukusebenzela. Amen. Okay. uNkulunkulu asincede ngoba ngifuna ukushesha ngithethe. Uke wazama ukushintsha umuntu ongafuni ukushintsha. Mara ngafuni ukusuka eduze nawo mara ngafuni ukushintsha. Hlobo yabantu yokuthi nikulandele
Mana nawe ungasafuna ukulandela. Ulwile, you tried your best, but let me try ukuthi. Let's start. Right, go. Okay. Asivule incwadi yaKings first. Bese sathandaza. Second Kings chapter 6 verse 1. Sheshe bazalwane, ngoba ngifundelayo na fast ngesingisi. Ingxolo bangeke bangikwatele ukuthi ngidle isikhathi. Ufundisa unyathi lapha uyabenyathi ukwatele. Ngidle isikhathi. Siyeba bazalwane. Fast. Siyafunda bese ngihamba. Second Kings. Come on, let's put the line. 6. Yomo songaga. Yep. 18. Verse 1. Yeah. The sons of the prophet said to Elisha, Okay, these ones, I'm a prophet. I'm a son, I'm a prophet. Yeah, mama. Yeah, go back, mama. Look now, the place where we live before you is too small for us. Yeah, mama. Verse 2. Yeah. Let us go to the Jordan, Yeah. and each man get there a house, big, Yeah. and let us make us a place there where we may dwell. Okay. Lawa masathu ama-prophet bakhuluma no-Elisha ne ukuthi la sikhona simenyene. Yeah, yibabeza nalowo mqondo. Abantu masebenziwe akusese yonke into eza ngawe. Kodwa yibo abakwazi ukuba nelihle. Uma ngabe abantu bangenziwanga baba umthwalo. Kodwa uma abantu benziwe bathwesa umthwalo. So now laba abasatshelwa u-Elisha hayi ukuthi angaboni naye ukuthi baminyene. Kodwa mhlawumbe wayesesaba nokuthi angakhuluma ngoba iqedindezela abazalwane. Washo ukuthi sewukhuluma nolunye uhlobo. Ukuthi likhulile lenziwe. Elingafunanga isikhundla ngoba liqala abaprofeti aliqala fikelele kwilevel yobuprofeti noma nokuthi libizwe ngokuthi abaprofeti. Lisesamadodana kodwa lenza umsebenzi omkhulu. Ukuthi ake siphume siyofuna enye indawo ngoba siminyene la. Right? Okay, ufuna mamqhubeka sivale. And he answered, Siyazokuba manje sithandaze. Go. Wathi hambani. Ngifuna nizwe ingqondo zalamadodana. Yebo. Verse 3. Yebo. One said, Yebo. Be pleased to go with your servant. Okay. Noma ngabe sebaphiwe indaba ukuthi hambani. Kodwa lo omunye uthi no. Siyacela ungaseki isambe sakho ukuhamba nawe. Yeah. Khetha noma ngabe sewugugile. Yeah. Noma ngabe lo mbono lesinawo uzanga ngawe. Kodwa ungazivumeli ukuthi isambe sodwa. Asambe nawe. Qhubeka mama Sifana. He answered, I will go. Verse 4. Yeah. So he went with them. Yeah. And when they came to the Jordan, Yeah. they cut down trees. Yeah. Verse 5. Yeah. But as one was filling his beam, Yeah. the axe fell into the water, Yeah. and he cried, Yeah. Alas, my master, Yeah. for it was borrowed. Verse 6. Yeah. The man of God said, Where did it fall? Yeah. When shown the place, Okay. Yeah. Elijah cut off the stick Yeah. and threw it in there, Okay. and the iron floated. Yabona. Phela siphakame sibenge inyawo. Yabona abaningi sebafuthayo. Uma ngabe umuntu sekenziwe ukwazi ukufuna umsebenzi phezu kwalo wamenzile. Let me repeat that. Uma umuntu enziwe uyafuna umsebenzi phezu kwalo amenzile. Ukuzalwa ngamzali umntwana. But noma sekakhulile aqhubeka bomsebenzi kuwe. Thola ukuthi lo mntwana sekuyisigebengu emajele kwenzakalani. Awutholi ukuphumula. Okusho ukuthi uzele kodwa akathola owenziwe. Limhlungi badla egcwele ngabantu abangabalandeli kodwa abangenziwanga. You know, ungaba powerful ekushumayeleni, ungaba powerful ekuculeni, ungaba powerful entweni zonke engazisho.
but mawungenziwanga uba yingxaki ngoba wenza izinto ngendlela othanda ngayo ngendlela abafisa ngendlela ilida yakhe efisa ukuthi wenze ngayo. So now ibandla elinjalo liba isibhedlela yabona ugqwala kwesibhedlela asisho ukuthi li-operator kahle leso sibhedlela sithi wow senze sagqwala leso sibhedlela. No, ugqwala kusho ukuthi igqwele ngevulayo. The only way yokuthi ibandla likhule ukuthi libe ngabantu abakwaziyo ukusebenzela. Hawu abantu abakwazi ukusebenzela njengoba sigqwelela wonke umuntu ufuna i-pulpit, wonke umuntu ufuna i-mic, wonke umuntu ufuna i-platform, but akekho ofuna ukwazi ukuthi yini into engayenza ukwafulela umthwalo kuMoses. Akekho ofuna ukwazi ukuthi yini into esingayenza ukuthi elibandla likwazi uku-operate kahle. Okusho ukuthi mzuzu kugqwele abantu abafuna ukubhekelelwa kodwa bekho ababhekeleli. Bazalwane, laba bathi sifuna ukuhamba nawo bayayazi ingozi yokuthi singahamba sodwa nanoma ngabe uyikhehla kunezinto esinganazo thina. You may be gifted bazalwane, nomuntu akabizelwanga mahhala, ubizelwe nina. And the reason akhona yingoba uNkulunkulu uthande ukuthi kube wena. Sikutshela angaze ngeza la ekhaya ke ngatshela ukuthi ufike ushayela ushayela angithi ngoba kulala abazalwane ababheke ngalelo lihlo manje ukuthi hey ngathi ngakatsheliwe ukuthi uhambe kulamalayini njalo nasebandleni likamfundisi lapha abangithandi kahle mele manje. Amen. Hallelujah. Amen. Ayikho into ebuhlungu kulandelwa abantu abangafuni kushintsha. Amalida basajatshuliswa ukugqwala. Ajatshuliswa ukubona phakathi kokugqwala kube nabantu abashintshayo. Ungafuni ipulpit. Funa izinto engizenzayo kuzibandla limi. Amen. Yabona izimvu uma uyibandla ufuna ukugqwala alibheki kumalusi. Izimvu ziyazalana. Yeah, izimvu. Ngenkathi nizokwazi ukuthandana, okay. Lithi bebe bahamba. Mabafika le umphini wezembe wawo wamemeza lo bozo memeza njani ifobambizana bozo memeza njani abaningi bafuna masenenkinga mara bengekho babo right no abaphu wena njengeni do right lapho ungayesihlala lapho basenenkinga anisakafuni. Yabonga bendoda yambiza kunesikhathi ungakabi nenkinga. Umbiza ukhululekile ngoba noma kunganenkinga uyamazi. You know him. Hayi mina angisashumayela ukuthandwa vele. Amen. Ngishumayela ukuthi ibandla lishintshe. And the part kwamabandla. Lama group lawo kumele phela mfundisi. Ngoba ama-group lawa agcwele lawo manje yilawo omjolo ukuthi vele thina bazenza ngcono ngathi mara anyway thina siyamkhonza uNkulunkulu wethu what kube nalabo bathi thina skip itithe thina what umuntu bangena namhlanje bandle uyazi ukuthi igroup yami ngokubheka nje uyabona ukuthi na igroup yami le yabahleli le yami afike nje ngokufika siyathola indaba zonke zebandla ngoba ujoyine igroup yakhe ayaphela ama-group siyaphuma ema-groupini masila sizele ukuzokhonza ayikho into esihlanganisile siyayenzana abantu babenza la eyogcina le ipi-bucket noma into engaqithela kuyo mfundisi mara inkinga manje ngizosala ngifunda bazosula yabona mfundisi lento ngiyayisho mhlawumbe angeke ngisamemo la umuntu makenziwa baba kunalabo abasuka kuwe mfundisi wami bese lapho uSojuni bese abanye banje bagqwele wena la bese la noma sithi senzana ebandleni uyezwa manje ukuthi mara la suka khona mina izinto zenziwa kahle ngiqala labo bantu bayenze kanje hayi kwasa uyabona lokho kusema ukuthi mara lokho
besinganceda kancane ngale ndlela ethize yala ngisuka khona uze uthi wena akaphelelisi qhubeka babazalwane bathithithe la singapasta kubayila la singapasta Ntimani kungapha bazalwane we need to understand asifani ungalethi into yala usuka khona masola awufika la uthi ukuba ethi uthelwe izinto zala Sikole bantu kodwa ayisenziwo qabanga wakhele phezulu kwento engasiyiyo did you try that before ukwakha phezulu kwento engasiyiyo ayisebenzi kune indlela engayibona eyimbi le ayizisha i-block steel angazi bayenze njani nama-block steel lawo se-cash business uyabona bawahlanganisa nalawa enziwe lawo ngala so le ndlu le abayiplastelanga manje 18 years bazenzeni basihlanganisile mhlawumbe bathi izoqina le ndlu kanjani mara uyabona manje ukuthi no something wrong la kodwa sikhona iqinile kodwa sihlanganiswe nezi-wrong sengathi into ebuhlungu sekumele ukuze adilize ukuze akwazi ukwenza into because of le mixture bayenzile bazalwane masingavumini ukuhlangahlanganiswa asibende original phuma kule group ehleba ngomfundisi wakho I pray phuma kuphela ufuna sokhuleka manje senze njani I understand now ukuthi wayejesu lesinkwa lesangasibusisanga esandleni sabapostoli ngoba besiyofika sinamagama wabo ngithanda kimi maziphakamisele zona sibuye si-right